Sithanda ukubingelela abalindi beshana sesichaza namaphupho igama lami ngohlelo ngesibongo ambotho-ke. Namhlanje ngizoba nesifiso nje sokuthi ngichaze amaphupho lapho uthola ukuthi khona asho ukuthi umntwana wakho usuke egangwa noma usuke ethakathwa noma usuke bemfisela ukwenza okubi kuyena noma usuke esengozini. Amaphi lawo maphupho achaza lokho, noma usuke engozini yokugangeka noma yokuthakatheka noma yokwenza into engase ibe yimbi-ke kuyena-ke. Uzophupha umntwana wakho ngabe umuka namanzi. Uthola ukuthi umuka nomfula noma umuka namanzi. Amanzi mangithi amanzi ake ngilinganise kanje ngane yakwethu. Ake sithi usibona uyahamba ke nje emgwaqweni lapho mohamba khona noma endleleni khwiqiqi qhamuka amanzi athathe umntwana wakho ebehamba naye. Leyo into leyo isuke isho okuthize ukuthi kunabantu abathize basuke bakha into ethize engase ihambe nalomuntu ithathe umntwana wakho. Ngaleyo ndlela abantu abangasekho nganza ukuthi khona into engenganichazela yona ethi amanzi ashoni asho ikhaya labantu abangasekho abadlulayo. Uma uzibona uhlangana namanzi uthatha umntwana wakho noma thatha abantu abangasekho bayakukhombisa ukuthi lalela kunabantu abazofuna ukuthi bathathe umntwana bamphikelelise bamlethe kwamathongo bamlethe kithi. Angasadlule mhlawumbe noma ngase bebenze okubi ongase kucishe kumthatha. Ngaleyo ndlela basuke bekhombisa njengoba esuke ethathwa yibona namanzi, bona njengoba ngithi bakhomba isimo samanzi abantu abaphilayo badlule emhlabeni. Mabemthatha noma bemmukisa bayakhombisa ukuthi kunabantu abathize abafuna ukwenza okubi enganeni. Ngaleyo ndlela qapha mudedise mususe kuleyo ndawo noma zama ukumbheka ngaso sonke isikhathi ngoba bayakutshengisa ukuthi kunesela elifuna ukuthatha umntwana. Angazi noma niyangizwa yini. Okwesibili, uzomphupha ephonseka emgodini uma engena odakeni ebisha phakathi. Bakhombisa ukuthini? Bakhombisa ukuthi kunetulo noma kunohlelo noma kungase kube khona isifo noma ingozi noma into ehleliwe engase ithathe lo mntwana noma uhlelelwa ukwenziwa into embi ukuze kuzoba kuhlungu kuwena kuzohlupheka wena. Uzomphupha ke ephonseka emgodini uma engena odakeni. Kodwa futhi makuthi kunalolu daka phakathi kusuke kunjani abangasekho basuke bekhombisa ukuthi yebo lento izothi noma yenzeka masilekelela ukuthi vele kunomsindo lasedlozini kubantu abangasekho isitha sizothi masifuna ukwenza okuthize ngalo mntwana kuyokwenzeka ngoba nabaseko abephansi anibanakile noma anikwenzi lokho abasuke bekufuna. Ngaleyo ndlela kunzima nakubo ukuthi bevike isisa kodwa izingilosi nezithunywa zibe sezivumela umyalezo ziwulethe njengoba unjalo. Uzowubona ke unjalo ulethe izinto ezimbili ukuthi khona isifo esingasesehla esingadalwa isitha esingavunyelwa ukuthi edlozini aninake lutho noma izinto zabantu abaphansi abalaleyo aninakile usizi nesililo sabantu abasuke bekhala abangasekho. Sizothi noma sifika isitha sizenzele nje ngoba vele nananinakile. Kodwa ubothi uma uyibonele nje njengalena ke mase uyasukuma phela ukhulume kunabantu bakini ukuthi abakutshela ukuthi yini abasuke beyifuna ukuze uzokwazi ukuthi baqhubeke babe umgadi wekhaya lakho kanye nabantwana bakho bangakudedeli bakuqhaze nezitha. Uzomphupha ejikijelwa ngamatshe umntwana wakho noma uzomphupha ejahwa umntwana wakho noma eshawa noma ephonswa noma ngabe yini noma ngabe induku noma ngabe yini noma umkhonto. Isho ukuthini leyo into ke? Isho ukuthi wakhelwa into ethize ngasibo usizo lizoba zinkinga ukuzoba nzima ukuthi ilungiseke kodwa kube umthwalo kubophe ukuthi ngqi kuthi kuyona yonke into abasuke bemphonsa ngayo ngabe zilwane noma ngabe bemthukulwela noma ngabe yini embi kwenzeke basuke bemphonsa nangemithi basuke ngoba befuna ukwenza njani ukuthi adlule mase uyadumana mase kuba kuhle kubona ngoba osikhathi esiningi sosebehluleke kuwena basuke befuna ukuthi ukhale kodwa ukhale ngomntwana ibhlungu ke leyo nto. Uma uphupha nje umntwana wakhe ejahwa ngamatshe okusho ukuthi kusuke kunento ethize embi. Yebo usuke ezogula noma usuke ezoba nenkinga ethize ngoba phela usuke siyenziwe lento umzimba uzozwela kodwa bocela phela edlozini ukuthi mabayikhuze lento mabevikele mabayinqobe izitha mabejikise lento iphindele kubo kwayo. Ngoba phela ngeke iphindele kwenye indawo ngeke iyolahla ehlathini fanele iphindele kumnikazi wanje ngoba suke yenzile njengoba uyena phela bakade yenza. Kanti ke vele imvamisa yalabo abantu abasola ukuthi benze izinto kwabanye abantu nowabheka ukuthi ngisho ebantwaneni babo bake bathola ukuthi babantwana abagqilazekile ngoba izinto eziningi phela mayibuyele emuva ngeke izibuyele kubani izohamba iphindele ekhaya kubo kwayo.
Uyayibona indaba? Uma kanjalo bafowethu bawuthola ukuthi uphupha lamaphupho, gade umntwana wakho, zama ukushintsha umntwana wakho endaweni ethize, zama ukumqaphela hlezi phambi kwamehlo akho, ngoba izingilosi nezithunywa zonke kanye nedlozi suke selikutshelile. Abakwazi ukutshela into esuke ingekho, le basuke bekutshela yona kusuke kuyiyona ke ngane yakwethu. Ngaleyo ndlela kubalulekile ukuthi ukunake. Kwesinye isikhathi mhlawumbe uzomphupha umntwana wakho ewa elimala, ephuma igazi, ewe nje aphuma igazi, aphahlazeke phansi aphumele, noma engawa ngaphi kodwa elimala. Okusho ukuthini? Kunozungu abahambe noma bayohamba belenze ngalo mntwana ukuthi uyogcina impela kube yisilonda kuye ngokudlula kwakhe yena, kanti futhi ukuwa kwakhe phambi kwakho usho ukuhluleka noma ukuyothi bakhomba ukuthi ibanga abamhambisa lona noma indlela abafuna ihambe noma izinsuku afanele beyiphile kufanele zibe mfishane. Angazi noma ngiyazwakala yini bakwethu, kodwa uma ewa ezephuma igazi kuyoba isilonda kuye, ngoba indlela yohamba ngayo yobe engayiqondakile, yobe ingayinhle kuye, iyobe enganeme ngayo, kodwa mayewa phambi kusho ukuthi ezinsuku zakhe bazenza zibe mfishane. Njengawe nje mawuphupha lokhu impilo yakho isuke inqaba, uyaphambili, uyahlulekiswa nasemntwaneni-ke mayewa. Ayikho phela into ingane esuke isafanele ibhekene nayo ukuthi iphile nje, idle ukudla kwasekhaya layo, igeze wena, uyinakekele, yenzele wena izinto. Makuwa yona basuke beyiphikisa isimo sokuphila kwayo ukuthi bafuna ukuthi zibe mfishane izinsuku zayo. Bafowethu, wagadenike lamaphupha njengalawo, ngoba izingane sike sizingazinaki. Umuntu usuke esabhizi enaka izinto zakho ukuthi mina ngiphuphe lokhu. Bothi mawuphupha ngomntwana wakho uyilandelele into, ngoba leyo nto isuke nje ikhomba isitha esinganqobeka, kodwa ngoba sebekutshelile ikhona into usuke ungayenza. Vuka uthandaze, vuka wenze, uthandazele umntwana wakho, busisana abantwana futhi bafowethu. Ngaleyo ndlela kuyolunga-ke, ngibongeke.